Following day, West Part must keep him mad. The following day, Anseko, Ganjan. No, man. Sisi, wena dala ngibona ukuthi awukho right. Ngikupa ukale mlomo. Yena makamera bofuna ukusize ngathi. Yena wayemelaza namakamera Bof angithi hayi bekazikiphi. Ikuphi kini ngoba uqamba manga. Uqamba manga wathi bakulobele endlini ekungase yakini. Wayenza kanjalo. Kini kuphi? Ngoba uhlala la. Wazenzeni sisi lo. Ukasha abantu wathi ifamily yakhe. Anyukubisi. Man. Sisi. Ngiyakhiphela amalobolo bozibala ngethi. Wenze njani? Mara ngathi ukhombe ikuku angazi ukuthi bokufaka ku. Mayisisa nazi nithi nifaka ukuthi ngifana ukuthi ungafuni ukuthi le case lena kube into too much. Ngize lana angizelanga ukuzolwa. Ngize futhi nangenhlonipho. Siswami why wena ithi mabaceda ukukhiphela amalobolo kusasa kwakhona wavenisha and into engifuna ukubuza yona wawucambe amanga wathi sibukeni kukini ngoba thina si street journalists investigateile sathola ukuthi uhlala la nesex bekakupha umuntu omdala ngiyaxolisa maka mina ngithanda ukubuza into lewe engakhona ngiyaxolisa baba ingozi asikamreni vele besingena engakho umdisa wena yini into enza ukuthi umthande usisi hey ithi mangimbona ngabona into kakhulu mangiqala bawufaka umuthi kuphi awu maka nisherile nabo makhelwane imali yakho yamalobolo ngabanika half ubanike malini makhelwane so nisenine esikhathi esingakanani niyenza lento yokuyenza ibusiness ngemali yamalobolo zamadoda seninesikhathi esingakanani yenza ibusiness ngemali zamadoda zamalobolo